Mina bendlove namandla nazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Ake sibheke lezo ndaba esithi ngezihamba phambili namuhla. Kuphela unyaka kwaba neibhelu nokutapa. Kwethulwe Olokufnda ebusika eMbazwane kanti oweTheku wethule amabhasi amasha. Kusenzima kosomabhizinisi ukwedluliswa kwenzeka kwinxangatheleni yezitolo ezacekeleka phansi ngenxa yokutapa kuphinde kushiswe ke nezitolo kwenzeka ngonyaka odlule ngenyanga kaNtulikazi kusifundazwe kwaZulu-Natal naseGoli. Lokhu kugqame ngesikhathi uhulumeni wesifundazwe ehambele indawo ezathinteka njengoba kuphela unyaka kwenzeka lo monakalo. What maybe I did, which was wrong on my side, was to hide my tears to everyone. So I'll go to the bathroom even within my family. So I'll go to the bathroom, clean up my tears, wash my face and come out and say I'm okay. And when you meet out people out there, you tell them I'm okay. Yet the reality, you're not okay. Basalichaza zigcwala amehlo izinyembezi usiza babhekana nalo somabhizinisi ngesikhathi izitolo zabo zicekelwa phansi ngonyaka odlule. Namhlanje uNdunankulu uhambele enxangatheleni ezitolo iphilane eMlazi wadlulela kwaMashu wabese ephothula uhambo lwakhe eSpringfield okuyila khona umonakalo wabamkhulu kakhulu. Echaza uNdunankulu uthaba kuncomayo kwamanje ukusiza indawo abasazihambelile zimatasa zenza amalungiselelo ukuthi ukusebenza kubuyele esimeni. Namuhla sithathe usuku lokuthi sibe la sihambele zonke indawo ezahlukumezeka lapha eThekwini noma singayikhavanga zonke. Siyabonga ukuthi iprocess yokwakha kabusha ibonakala iqhubeka kahle noma kwezinye indawo kusabonakala kungahambi kahle. Okunye kuvezile ukuthi abanye osomabhizinisi sebekwazile ukukhokheleka ukuze bekwazi ukuvuselela indawo ezashayeka njengoba kuyimanje abanye abasebenzi besalahlekelwe imisebenzi yabo. Inkampani kumbe umshwalense kahulumeni obhekelela ukuthi kuvikeleke iproperty yabantu obizwa ngeSastria wathola izicelo ezingu-15,120 ezayibiza imali ewu-36 billion and u-23 billion wawusuka la kwaZulu-Natal. Namuhla usukhokhiwe imali engango-15 billion nesele iyacutshungulwa ukuthi ikhokhwe. Ngokunjalo through umnyango waka-Trade, Industry and Competition kwakhishwa imali ewu-2 billion ngaphansi kohlelo lwe-Infrastructure Reconstruction Program. Kuzokhumuleka ukuthi ngalesikhathi salonyaka ngonyaka odlule isikhathi la kwaqala izibhelu la khona lo engumengameli wezwe uMnumzane uJacob Zuma azinikela ejele laseScott ngemva kokusolakala ngokuthi wadelela umyalelo wenkantolo. Emva kwalapho kwabe sekuhlaselwa izitolo zashiswa abantu baphelelwa imisebenzi. Agcina ngalapho kwabe sekushona nabantu ePhoenix okuyimanje iCommission amalungelo abantu isenza uphenyo mayelana nakho. Kuhlangana eThekwini. Ungqongqoshe uMnyango wezemfundo kwaZulu-Natal kwaZimshengu uthi ukholo ukuthi uhlelo lokufunda nokufundisa olubizwa ngeWinter Schools olubanje eMbazwane eMkhanyakude enyakatho kwaZulu-Natal luzosiza kakhulu ekunyuseni imiphumela kamatikuletsheni. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV, uMshengu uveza ukuthi abanye abafundi sebezokwazi ukubuyisa isikhathi esalahleka ngenxa yembhikisho endaweni abahlala kuzona. Ukufunda ngesikhathi samaholide asebusika kwabafundi bakamatikuletsheni abasuka ngaphansi kwesifunda uMkhanyakude kanye neKingcitshwayo kulindele ukuthi kuthele izithelo ezinhle kwimphumela kamatikuletsheni kulonyaka. Lokhu kuzemva kokuba umnyango wezemfundo uqhamuke nalolu hlelo kwazisa ezinye zezikole ngaphansi kwesifunda iKingcitshwayo ngaphansi kwenkosi yakwaMbuyazi zathola ukuphazamiseka ngenyanga kaNhlangulana. Lolu hlelo sikulona namhlanje ke elinye leinhlelo esiziplanene nje kusukela kuqala konyaka ukuthi zizokwenzeka ukulekelela abantwana bakamatikuletsheni ukuthi bayicije bayilolonge kangcono ukuyilongolongela imiphumela yabo noma ama exams abo okuphela konyaka. Is part of our plan
isidishini esayithatha ukuthi sizofisa ukuthi baspende isikhathi esiningi be under guidance yothisha nokufundiswa ukuthi even nangamaholide. Kanjalo nenkosi esizwe sakwaMbuyazi ikushayela ihlombo kwenziwe umnyango wezemfundo yaphinde yagxeka kakhulu laba bavala izikole yaphinde yaveza ukuthi bacekela phansi ikusasa labantwana. Ithuba lelo uhulumeni wawa education MEC ubaba uMshengo alekelele ngalo abantwana besizwe senkosi yakwaMbonambi lizobasiza ekuthenini bekwazi ukubhala ama exam be outstanding bezokwazi ukuzi-applyela for i-CAO form ukuthi bemukeleke ezikoleni abafisa ukuya kuzona ama university bani. Mhlawumbe kulaba abaphazamisa imfundo ngicabanga ukuthi mhlawumbe uma bengaqonda ukuthi kubaluleke ngani ukuyisa abantwana esikoleni futhi kusho ukuthini ukubabona abantwana bese esikoleni ngempilo yabo ukuthi ke unoma kuthiwa unakhala kuni noxakeka kuni uhulumeni njobe khona yikho iminyanga angayibekanga lapho kufuneka sihambise khona izikhalo zethu. Abafundi bebeyingxenye loluhlelo bangaphezulu kwamakhulu ayisikhombisa kanti nabo bakuthakasele kakhulu ukuba ingxenye yalolu hlelo lokufunda. I am glad to come here and to attend this camp. It has really helped us a lot as Phumelele learners and the King Kwatatshwa district to help us revive the lost time as there were demonstrations in our place. So this camp has really helped me a lot and other students here, and we really hope that we recover the lost time so that we can study further, so that we can pass our class of 2022. La kusize kakhulu and I hope kusazoqhubeka kusize sizogena ulwazi olungcono sikhone ukwenza imisebenzi siyafunda nabanye othisha siyabona ukuthi kufundiswa kanjani like kuningi sisakufundile nje sikhashana esincane sisafike kusona. Lolu hlelo lokhu lwaqala mhla zingama-27 kuNhlangulana kanti kulindele ukuthi luphothulwe mhla zishagalolunye kuNtulikazi. Izindabeni ze1KZNTV kubikuthi abani maphumulo embazwana. Wethula amabhasi angama-28 amasha aceke kumasipala weTheku KwaZulu-Natal nokuhlose ngawo ukusiza athuthe kumphakathi ey'ndaweni lapho ebengafinyeleli khona. Imeya lomasipala uMxolo Esikhawundi ekhuluma nabezindaba uveza ukuthi babone kunesidingo sokushintsha amabhasi abesefa njalo nabesebeka impilo yomphakathi engcupheni kwazisa bengadala ney'ngozi zomgwaqo ey'ngagwemeka. UKhawundi usho kanjena ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo enkabeni yedolobha iTheku namuhla. Imeya kamasipala iTheku uMxolo Esikhawundi wethule amabhasi amasha abalelwa e-28 ngenhloso yokuqeda nyanga amabhasi angasekho esimeni sokuthutha umphakathi. Ekhuluma ngesikhathi wethula lezi ithuthi uKhawundi uvezeke ukuthi iningi lebezikhona bese zineminyaka evile kwe10 zabakhona noba sekwenzeke kuphuma imali eningi yokuyilungisa uma ifile kanti lokho bekuphazamisa umphakathi othembele kuzo. Amabhasi ethu ngendlela bese hanjelwe isikhathi eside ngawe khona ngokujwayelekile kufanele ibhasi ihlale iminyaka e10 isukusese esimweni esihleke lo bhasi. Kodwa once nje yadlula iminyaka e10 angithi uyazi imoto yona at least 5 years ungconywana. So ibhasi makuye kwadlula 10 years isiyaqala ke sifa njalo isineyinkinga eziningi ezidinga ama repairs ne maintenance. Lokho kwenza ukuthi ke kukhinyabeza indlela abantu abathuthwa ngayo. So siyajabula ke namhlanje ukuthi si unveil le fleet e28. Sizokhumbula suspend imali la ko368 million rand siqala ngo 150 buses osudeliverwe ke leyo benobona blue. Lama bus ke umsebenzi wawo omkhulu ukuthi indawo zethu zindlalekile eThekwini. Abantu bahlala kude nendawo zokusebenza. Siyayibuyekeza iplan yethu yokuthi amabhasi awahambe lapho esadingeka khona. Ukwethulwa kwalamabhasi kuzolandelwa ke amanye asazokwethulwa ngeigaba njengoba phambilini kwethulwa angama-50. Inhloso ukufenyelela enanini elungu-148 esewonke nokuyolekelela ke nalabo abaseyindaweni engakafinyeleli kuzo. UKhawundi uvumileke ukuthi ikhona izikhalazo eziphathelene nokungabibikho kwamabhasi akwazi ukuthutha abantu abakhubazekile. Siyazi ukuthi sikhona isikhalo sokuthi alabo abakhubazekile awayona ingxenye lokho esithulayo namhlanje. Zikhona inhlelo zakhona nakhona zokuthi mase sithule enye ifleet elandelayo ngoba siyakulungisa lokho basibekile leso sikhalo sizwile leso sikhalo. Akhona amabhasi azofanela ukuthi ebhekane nezidingo zabafowethu nodadewethu abakhubazekile.
abezokuthutha emabhasini ngaphansi kwawo lomkhandlu bathi ke nakuba bekujabulela lokhu kababoni ezohlala isikhathi eside esesimeni ngenxa yesimo semigwaqo lamabhasi azohamba kuyo engagcwalisi kanti futhi izaguga zithola ingwadla ukugibela kuwo. Amabhasi afikile mahle kodwa infrastructure yethu izowalimaza amabhasi ethu and amabhasi ethu sinogogo labo gogo akakwazi ukwehlika abalande phansi agcina sesibaphusha ogogo bethu yabona siba lifta kanti akufanele ogogo siba lifte abantu abadala funa bagibele ebhasini labo nje kube kahle. EMBAZWANE.1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Lukhulekele ihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane uphiko lwabesifazane kuyiqembu likaKhongolose ngaphansi kwesifunda iMoses Mabhide eMgungundlovu. Lo mkhuleko bewuhanjelwe ngoba bengungqongqoshe wezenhlalakahle nokuthuthuswa komphakathi kuzolonke nophinda bengumengameli wophiko lwabesifazane kweANC uBathabile Dlamini. Lo mkhuleko bubanjelwe ehholo ledolobha laseMgungundlovu kanti uza ngemuva kokuthi kwandeke igameko zabesifazane nezingane ababulewe kulesifundazwe KwaZulu-Natal okubalwa kamalungu amathathu omndeni owodwa wakandlela esobantu kanye nowesifazane wasentshanga udutshulwe wabulawa nokusolakala kuyena ukuthi ubulawe ngumyeni wakhe. Ophiko lwabesifazane kuyiqembu leANC kuzwelonke uBathabile Dlamini uthi angeke ziphele izinkinga uma abesifazane bengangeni ezikhundleni eziphezulu. You need a woman to represent us lapha kungenzeki into eyenzeke local government election ungabibika amakhosikazi. Because I gave to Subela. Again, was Subela Mascawa Peta Mapuscas. And then the speaker said, Gapul Ganga, and then Besses Nawa Peta Mapuscas. Umuse abesifazane ukuthi baqoke abanye abanamava. And women elect strong women. This thing is not about friendship. It's about electing strong women with a track record. uDlamini uthe njengoba uKhongolose uzoya kwinkomfa yokhetha kobuholi kuzwelonke ngoZibandlela kumele baqinisekise ukuthi kukhona abesifazane abathathu kuyona. 3 women on top. And mangabe sikhuluma nga 3 women on top. Suke singayikhulumeli thina. Maningi amakhosikazi. Kukhona kade ngibuka amakhosikazi bengibuka amakhosikazi la eKZN. Abantu besilisa bayayikhethela bakhethe noma 1 woman noma bayikhethele bona 2 women. No, let's not be cowards. Usho kanje uDlamini ngesikhathi ethula inkulumo yakhe kumkhuleko ukukhulekela ke isihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane ebibanjelwe eMgungundlovu. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube. Sisaya edolo umbukeli siyabuya neindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele indaba ze1KZNTV naze sithi ngezihamba phambili namuhla. Kuphela unyaka kwaba nezibhelu nokutapa. Kwethule lokufunda ebusika eMbazwane kanti owetheku wethule amabhasi amasha. Osembangweni okubakile ikhanselela kwa13 ngaphansi kwamasipala uMdono ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uRavi Maharaj uthi ulaxazile iqembu leDemocratic Alliance ngoba ubeningi nalo izwi kuleli qembu wabona ukuthi akayehle lenqolo ngoba unentshisekelo enqubekela phambili nokuthuthuka komphakathi. Ekhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV uMaharaj uveza ukuthi ke wesulile njengekhansela kwiqembu leDA waqoma iqembu likaKhongolose kanti njengamanje usembangweni okubakile ikhansela leANC kuWard 13. Ukungabi nalizwi kwiqembu leDA
nokungakhuli. uRavi Maharaj uthi ikona okumenze wasula njengekhansela laleli qembu kuWard 13 ngaphansi kwamasipala uMdoni wajoyina iqembu leANC. Ekhuluma neziko lezindaba uthi njengamanje usembangweni wokubuya azoba ikhansela kuyona le ward kodwa ngeqembu leANC njengoba kuzobanjwa ukhetho lokuchibiyela. I left the DA because in the caucus that I served with, I had no voice. And being voiceless as a leader, as a politician, it makes it very hard to do your job. So therefore, I had to think deep and came to the conclusion that the party was not a vehicle for me, to get things done and serve the community. And therefore, I have switched to the ANC. Ubeseveza ukuthi yiza abalandeli bakhe bengazange baqonde ngokusheshsha ukushiya kwakhe iqembu leDA kodwa wakwazi ukubenza bazwisise. Uthi njengoba bekunomdontsiswano mayelana nokuphuma kosuku lokhetho yena usekulungele ukhetho. Ever since I left the DA and immediately joined the ANC, I have communicated this to my community. At first, a lot of my supporters that supported me were quite upset. And that is reasonable, and I understood that. Because obviously they supported me as a DA, and now they say, I've turned my back on them and stuff like that there. But the most important thing is voter education. In time, I've made them understand you need to be proactive. You need to source a water supply. You need to get in, get a van, get a bakkie, get containers, get that water filled, get it delivered to the community. Imeneja ka-IEC uSifunda ugu uzolile kaSiphiwo uthi ngemuva komdontsiswano kuyiswana izinkantolo kodwa bona bengu-IEC sebekulungela ukubamba ukhetho lokuchibiyela kuWard 13. Uveza ukuthi iqembu leDA lafaka isikhalazo enkantolo mayelana nesibalo sabantu abavotayo nokuyikono bekwenza kuhlehla usuku lokhetho lokuchibiyela. Imbangela yokuhlehla kwalo through court challenges ukuthi i-Democratic Alliance one of imaphatha khona lapho komkhandlo waseMdoni aye objectile to kuma voters awu 235 ukuthi akafanelanga ukuthi afake ohlwini labavoti koWard 13. Into esayenzayo ke ngaleso sikhathi siwu-IEC zama ke ukuthola imininingwane ngokwa system yethu sichecksha labantu basinikeze imininingwane yabo in terms of addresses. The IEC side, I can safely say we are ready, and the by-election njengoba sengishilo it's not going to change. Akho indication ethi ngashintsha manje ngoba there is no court challenge. Ukhetho lokuchibiyela luzobanjwa ngomhla ka-27 kuNtulikazi kulonyaka kuWard 13. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisemzinto. Lo khulumela amaphoyisa ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo unyaka nesifundazwe KwaZulu-Natal uKapteni uSiyanda Shangase useyikhipha isexwayiso esibhekise kothishanhloko beyikole ngomkhonyovo oqhubekayo noqhutshwa ngabantu abangaziwa abasabisa ngokuthi bayizinkabi bathenge ukuthi bababulale kodwa ukuze bengababulale kumele bakhokhe imali ezinkulunkwane zamarandi. uShangase ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uthi othishanhloko abaqaphele bangabe izisulu zalobu bugebengu wathi uma ngabe kwenzeka beshayelwa kucingo bakubike lokho emaphoyiseni asedu. Ziyanda-ke izigameko zokuhlaliswa libhojozi kothishanhloko ey'fundeni ezahlukene kuhlanganisa isona lesi saseKing Cetshwayo, uMkhanyakude nezinye nje eziningi kanye nesaseMpumalanga. Lokho kukhulumela amaphoyisa kulesi sifundo iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uKapteni Siyanda Shangase uthi amaphoyisa asevula uphenyo olunzulu ukulandela udaba lwezigilamkhuba thizeni ey'hlukumeza-ke labo othishanhloko ngokubafonela zithi-ke ziyizinkabi ezithengiwe ukuba-ke zibabulale futhi lezi zinkabi zibe-ke sezifuna ukuthi-ke othishanhloko bekhokhe-ke isamba semali eyizinkulungwane ezinhlanu ukuze-ke zingaqhubeki nomsebenzi esuke zithi-ke ziwuqashele ukuthi zibabulale zibe-ke sezibayelela ukuba le mali bayifake-ke money market ezitolo ezifaka imali. Ezamaphoyisa la eKing Cetshwayo district sidiscover ukuthi khona umlisa la oskema abantu engeyedwa cishe bayi network basebenza abaningi
Lesi scam lesi sisibonile eMpumalanga in some of the districts aseMpumalanga province na kwenye i-district la KZN uMkhanyakude. La eKingcetshwayo wenzani ke lo mlisa lo uzofonela uprincipal asemtargetile ngaleso sikhathi leso. Umemfonela uzomfonela azenze inkabi. Efona from Emlazi Kiplands or either kwaMashu, one of the hostels akwaMashu. Amfonele amtshene ukuthi khona uthisha ufuna isikhundla sakho esika principal. Umkhokhele imali yokuthi wena bulawa kuze yena ezokwazi ukuthola lesi sikhundla lesi. Aqhubeke mayexoxa nalo principal uzomtshena ama-whereabouts akhe ukuthi izole badenzana uhamba ngamotoni ungene kusiphi isitolo wenza ini nani ebehamba nengane ebehamba nengane, which means ukuthi khona abantu who are on the ground abaprofile ama-targets alo muntu lo and then bemnike yonke information ukuze mayesefona i-victim izofila threatened ukuthi ngempela lento lena izokwenzeka ngizobulawa ngempela lo muntu lona uyangilandela uyangibona konke kwakusho kunjengoba ade kwenzeka vele ngayizolo nangalela langa liliyana. Cishe-ke zinhlanu izigameko zalolu hlobo esezibikiwe kulesi sifunda saseKingcetshwayo. Ushangase-ke ubese egcizelela ukubaluleka kokuthi-ke abantu babike emaphoyiseni ngokushesha, baveza-ke nokuthi-ke iningi labantu ababazisulu liyasaba ukubika ngalezi izigameko uma-ke sesibehlele. Sifisa ukuthi-ke singamaphoyisa ala eKingcetshwayo district ukuthi siqwashise lokhu eDepartmentini yaka-Education ukuthi i-scamless akekho uprincipal obulewe noma ozobulawa, it's just a scam. Uma imali singenile kuphela kanjalo. Uma oprincipal bawathola ama calls from umuntu ozokhuluma into kanjena abanga entertain leyo nto leyo, simply just we end the call, go to the nearest police station and report this, and then amaphoyisa ayobe sevula icala elandelele ukuthi ngabe ngempela mhlambe ukufonele ngenumber vele ezobivela, and then i-tracing noma investigation will take off from there ekuthenini asilandelele number le. Let's gaze in EMBAZWANE.1KZNTV. Mina ngikusamukela Nqulunga ngibeka ngiseRichards Bay. Ukukhulumela kwisikhungo sezokuvakasha nezokongiwa kwemvelo isimangaliso Wetlands Park ubheka imanzini uthi abantu abehlisa amaphaphu kazikho indlovu eziphumele ngaphandle kule paki kulandela kokusabalala kweindaba zokuthi ke kuneyindlovu ezingaphandle. Khuluma neziko lezindaba le1KZNTV umanzini uveza ukuthi abantu abavakasha kulezi indawo kumele ke bagweme ukusondela eduzane nendlovu ngoba lokho kungaba ke nomngozi njengoba sekuke kwenzeka kwisigameko esenzeka ngomasingana. Abesikhungo sezokuvakasha isimangaliso Wetlands Park sebekhiphe isexwayiso ngezindaba ezingamampunge esisabalele zokuthi kunezindlovu eziphumile kule paki nezingaba ingozi kulomphakathi wakhelene nalendawo. Ubheka imanzini wesimangaliso uthi izindlovu zingaphakathi epaki futhi abasebenzi baqaphile ngazo zonke izindlela ukuthi zingaphumeli ngaphandle. Lesi sikhungo siphinde sawuqashisa nezivakashi ngokumele zikwenze uma zihlangabezana nendlovu kule ndawo. Sikhiphe istatement njengesimangaliso Wetland Park Authority osuqashisa nje umphakathi kanye nabavakashi sibanabo lana esimangaliso emva kokubona ezinye zeindlovu zimuve kwiposition esijwayele kuba kuyona. Zingase gateini laziwa ukuthi iDukudu Gate kuyingxenye yepark yaziwa ngokuthi Eastern Shores neWestern Shores of the park. Injongo enkulu ngifisa ukucacisa umsazi ukuthi azeqile epark zingaphakathi kwipark zikhuselekile, abasebenzi besimangaliso okuthiwa ama rangers they are under bazibhekile zi safe lapha ezikhona nabavakashi asikho isigameko sesike senzeka. Kodwa kuyikona besizama ukuveza lana ukuthi abavakashi kubalekile ukuthi baqwashiswe ukuthi bazi ukuthi mangabe kwenzeka behlangabezana nendlovu belana epark bezeyithokozisa iyiphi indlela okufanele bayenze ukuze bangazitholi be-encounter nama-elephant nezinye izilwane ezingaba nobungozi kubona. Kuzokhumuleka ukuthi ngasekuqaleni kwalonyaka kwaba khona isigameko lapho imoto yezivakashi yahlaselwa khona indlovu. Umanzini uthi kunezinto okumele izivakashi zingazenzi uma zibona lesi silwane esikhulukazi okuhlanganisa ukugcina ibanga
phakathi kwabo nalesi silwane. Okubalekile kuzona zonke izilwane indawo eziphaka engifisa ukuyiveza ukuthi ayifani nendawo yezoo. Izoo usuke uthola izilwane ezivalelekile akuzikwi cage. Kanti lana mangabe sikhuluma ngendawo eziphaki ilapho uthola khona izilwane ezinhlobonhlobo wild animals zekwi natural states zazo. So into ezama ukuyisho ukuthi uma ngabe kwenzeka mhlambe uba seduze noma ubone ezinye zalezo izilwane much ezisazi ukuthi abavakashi esiba nabo baba nokujabula nokuthokoza mangabe bebona izilwane, but kufanele siqaphele ukuthi singasondeli kakhulu ngoba nazo izilwane ziba nakho phela ukwethuka ngoba zekwi natural states zazo and suke nazo kuyimvelo ukuthi azijwayele ukubonana nabantu ezinye zazo. Ngokunjalo mangabe kuukuthi mhlambe usemotweni uyonqwamana nezilwane efana nawo izindlovu, kubaleka ukuthi ucishe injini ucima injini yakho uma nje uzithathe izithombe ongaphakathi emotweni. Lezi ndaba ezingamampunge kuvela ukuthi zisabalele nasezinkundleni zokuxhumana nokushiya umphakathi wakhelene nalendawo uhlalele ovalweni. EMBAZWANE.1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo esenlusha. Ake sithi ishelele futhi eyitolo mbukeli siyabuya nezinye indaba. Asibonge siphinde sinamukele nina besilo nazo kuyizona ndaba esithi behamba phambili namuhla. Kuphela unyaka kwaba nezibhelu nokutapa. Kwethulwe lokufunda ebusika eMbazwane kanti owetheku wethule amabhasi amasha. Ake sibheke engosini yezimakethe. Iranda kuleli bizo R16.75 kuyidola laseMelika libe ngu20.11 kupondo waseBrithani libe ngu17.01 maliqhathaniswa neeuro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,742.62 ounce kuthi intengo kawoyela ngahluziwe yona ime $104.65 umphongolo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi Kuhluka sibona magumgedlela zingake besiyiphaka namuhla sihlangabezana kanjani ngokuzayo.